Wengenza kwetheke ngenibekele namukele kuzonke indawo la kuzofika khona hale video igama lami ngumsizi aka Inkosi yoHeart. Mina bakuqala ngena kule channel qinisekisa ucindezela usubscribe. Thola zonke izinto engiyiphosta kuyona ke le channel. Wangilandela phenkulu ezokuxhumana ku Facebook page uthi ke Msizi esezokwazi uthole mina. Ngijoba ke nginjalo. Kusefile umfundo wegrade 10 ozibulale ukuthi ke uchuluza uthisha. Ngokusho kwekade adewabo kaMofu Thabelo Mbethi uthe ke isidumbu sakhe sitholakala egamelweni sidindiliziye embhedeni emva kokudla kamaphilisi amaningi. Uthisha ke ebuza uthe ayikho into etheni ingane ke ithathe ke ngamawala. Wengenza kwethu abantu ke sebeqalile bebeka ke imbono yabehlukahlukene. Nangomunye uthi ke yini le engekho utheni ke lo thisha ngoba ke labo uthisha bayathanda nokukhuluma izinto eziphathana ke kabuhlungu uhlekwe izingane zesikole esenza ke amahlaya ngawe. Asithembe ke abafundi bayazi ke kwenzekeni bona ke abazokhuluma iqiniso. Lo thisha ke utheni kule ngane. Nangomunye uthi ke akuhle ke ukuhlukumeza kwezingane zethu esikoleni ngoba ke igcina ingasasifuni isikole kodwa ke nezingane zethu sezithatha noma ke sezithambe kakhulu. Ingane iyakwazi ukuzibulalela ukuthi ifailile lapho thina wawuthetha ke noma elinzima icala lokuthi ufailile nakhona ngoJune nje. Fisa uthi ngezovulwa khona umbono wakho uthi wena ucabangani ngalolu daba.